Asikubingelele siwamukelekana nge-channel yithi sibuyile-ke la ukukulethela ulwazi olunembile esililanda laphana kubalaphi bendabuko. Namhlanje siphinde sathi sibuyele laphana-ke kwisifundazwe saKwaZulu Natali, ePietermaritzburg la siye khona ukulanda udokotela laphana kwiZondi waziwa kakhulu UJIbha, ongumthandazi uphinde abe ngumelaphi wendabuko osebenza ngamakhambi esintu. Uyena-ke ozobe sicebisa namhlanje ngendlela asebenza ngayo. Wena ongakwenza nje manje ukuthi iba ingxenye yawo lomfanekiso ngokuthi-ke uma ukuthi uyaqala ukusibona nokusibukela ungakhohlwa ukuthi undlule lapho ngo-subscription, noma ukuthi-ke uhlezi usilandela sithi uNkulunkulu ekubusise qhubeka ube ingxenye yalo kuhlelo la. Asikubingelele dokotela aphinde siwamukele kula nge-channel. Siyabingelela babu pastor UJIbha, uyabingelele futhi nabalandeli bayethu, siyabingelela kakhulu ngokukhulu ukuzotha nokuzithoba. Amen. Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Ngiyacabanga ukuthi kuningi sizocoshacosha namhlanje, kodwa nje asiqale la. Ngifuna sikhulume la kakhulu nabantu abangena emkhakheni wamabhizinisi, abantu abafuna ukuqala amabhizinisi, ukuthi ulwazi onjani unalo yini ulwazi olukwazi ukulekelela abantu abanamabhizinisi? Yebo pastor, hayi ulwazi likhona lokulekelela abantu abafuna ukungena emabhizinisini ngesimo sokuthandaza, nesimo sokulapha pastor. Siyabasebenza kakhulu la kaBaba UJIbha kwaZondi ngendlela esibasebenza ngayo, kodwa ke laba abanamabhizinisi esikhuluma ngabo, abantu esiqale sihlola ukuthi ibhizinisi yakhe imfanele yini ngokuhlolwa kwabantu abadala qobo, noma kuneyinkinga nesafanele ekhaya before eqhubeke nokuvula ibhizinisi yakhe. Manje ngifuna ukubheka-ke la ukuthi indlela enibasiza ngayo, njengoba wena sakwathi ube umuntu owayesenza kakhulu amanzi, waphinde wasungena nasemakhambini esintu, yiphi indlela oyisebenzisa kakhulu kubantu abanamabhizinisi? Uyayibanikeza amanzi noma kusho ithongo ukuthi hayi lona mnikeze amanzi, lona hayi mnikeze amagxolo athile? Ngiboka kakhulu umbuzo wakho babu pastor. La kuJIbha njengoba ngishilo kule video eseqale yokuqala, ngiqale kumuntu mayefika la kaJIbha eqale ehlole eqala, bese sibheka abantu abadala komyalelo wabo ukuthi bathini nesiprofetho sithini. Uma efuna amanzi akhona futhi amanzi esomnikeza ngawo ayiswasho amele isimo sento eyibhizinisi yakhe ukuthi ime kanjani, iyaphi, ihamba ngendlela enjani. Bese kufuneka igxolo futhi naleso sikhathi siyamtshela lalela-ke qale wenze kanje, kodwa ke before sikunikeze lokho la kwaJIbha siqale sikungenise ebhavini iswasho sakhona. Uneswasho sakhona esiyibhavu kuqala yesimo sakho sokuhlambululwa wena nokuhlambulula abantu bakini, ukuze kube right ukuthi noma sesingena esimeni somsebenzi wesimo sebhizinisi yakho singene usuwazi kahle ukuthi uhlambulukile endleleni yesimo sethonga lakini. Ngifuna ukubheka-ke la, uma ukuthi umunye uthi no, mina la ngifuna ubaba UJIbha angithwalise dokotela, bayathwala abantu kwezamabhizinisi, mhlawumbe nakafuni lokumkorobha umwasha umenza konke lento, ufuna ukuthi athole into ezomweza nje masinya, kudala ehlupheka umuntu, ufuna into ezomweza. Uyakwazi ubaweza abantu ngey'thwalo? Ngiboka kakhulu ubaba upastor. La kwaJIbha akuthwalwa, akunaso isithwalo, kodwa la kwaJIbha into esetshenzwa kakhulu usetshenzwa ngomoya oyingcwele, usebenzwa ngoNkulunkulu umoya oyingcwele. Bese kuba khona-ke isimo sendlela iyethonga la kuba umuntu ukuthi lowo muntu owaye eme kahle endleleni yakhe sikwazi ukuthi sisebenze ngethonga ukuze ukwazi ukuthi umuntu ephumelele endleleni yakhe. Kodwa futhi la kwaZondi nje masisebenza umuntu siqale sicele kuJehova kuqala, ngoba sihamba ngendlela ezithunywa kakhulukazi, bese kuba-ke siyamsebenza umuntu ngendlela esimsebenza ngayo ibhizinisi yakhe. Futhi manje ibhizinisi so sebenza ngendlela esithunywa ngayo inkosi nabantu abadala, ukuthi hayi ukuthi izofa noma izoma, izohamba ngendlela ekuhamba ngayo, ngoba babu pastor abantu abaningi abasetshenzwayo bafuna into esheshayo, kanti into esheshayo isheshe nawe uyashesha endleleni yakho. Ma ngifuna aphinde siqhubeke kuyona le bhizinisi ukuthi njengoba ubeke ukuthi isithwala sisebenzi, le ndlela koyisebenzisayo iyasebenza yini?
abantu ngabathembisa ukuthi hayi umuntu uma ekafikile nebhizinisi lakhe uno-guarantee ukuthi impela liyosebenza masho belintengantenga liyosebenza lisukumele ngenyawo. Hayi kona igaranti babu pastor ikhona ngoba baningi abawufakazi for abantu engibasebenzayo la kwaJIbha abawufakazi kuma comment abazonitshela noma bazotshela abantu ukuthi uJIbha usebenza ngendlela enjani, usebenza kanjani ngesimo sabantu ngoba mawufike la kukhona nezigcabo zabelungu, kukhona nezigcabo zesimo futhi sebusiness, kukhona nezibungo zebusiness, kukhona nesimo sani segqumo negezo zebusiness esihamba ngendlela ethize kwaJIbha. Siyakupheka nje la kwaJIbha ayikancane, sikuphekela ukuthi noma kuthiwa ibhizinisi yakho ikhona sazi ukuthi izopheka. Siyibona futhi la kwaJIbha ukuthi hayi engasekhona ukwehlile noma khona ukwehlayo sikutshela ukuthi cha ngeke ndoda awusebenzisa 1 no 2 no 3 manje noma uzila kwaJIbha bese ngiyakuchazela ukuthi ndoda isilekhile ibhizinisi yakho ngesimo esikanjena kanje edlozini noma kuwena lapho bese siyakusiza ngezinto esizokunikeza ngazo ukuthi sikwazi ukuthi ibhizinisi yakho ihambe ngohlelo nangendlela ephelele. Sifuna lokhu usichazele njalo la ukwazi ukuthi usibekele nokubekele umbukeli ucace ubusachaza la ngezingcabo zabelungu noma ingcabo zabelungu ingcabo zabelungu usachaza ngazo awuphinde uthoke naba ngazo ukuthi mhlawumbe sisebenza kanjani ingcabo zabelungu umuntu mayayithathile zingamsiza kanjani umuntu njengokuveza ukuthi sisiza kakhulu abantu asuke besebenza enkampani ethize. La babu pastor isimo sezingcabo zisiza kakhulu ekutheni umlungu mawusebenza ezwe wena qobo mawusebenza siza lapho ngesimeni sesimo sakhona kuzoba futhi nezingcabo zomuntu maye nesikweleti kufanele kukhokhe. Okay, angikasiqale phansi. Ukukhokhela mhlambe like. Okay, asiqale phansi. Okay, Dokotela awuphinde usithi kusilandisa la ngezingcabo lezi okhuluma ngazo ukuthi ingcabo zebelungu ukuthi umuntu mangathiwa uyayithatha mhlawumbe uba ne-interest kusona singamsiza kanjani, singamsiza emsebenzini kuphela noma uningezwazi ukuzenza. Zihlukene-ke ikona ingcabo la babu pastor kunengcabo zokuqina uzoba nezingcabo zakho umlungu zokuthi mawusebenza qobo umlungu besezwa wena. Zihlukene nje for ingcabo kuya ngomuntu ke mangikondisa ufunani lo ufuna into indlela enjani bese ngikwazi ukuthi ngimphusha ngendlela enjalo ekade ekufanele ngimsebenze ngayo kodwa izingcabo zikhona nje la nematerial ikhona eyahlukene. Lengcabo kuya ngaye mayithi cha mina ngifuna lengcabo zabelungu ufuna sikhulume ngale ingcabo zabelungu baningi abantu abafuna umsebenzi ziyamsiza umuntu ofuna umsebenzi noma zisiza umuntu osuke esesebenza vele. Uma umuntu efuna umsebenzi kuleso simo esinjalo ziyamsiza futhi nakhona esimeni sakhona ngoba sesimhlambululile kaZondi samenza izimo zakhona la kaJIbha sesiyamnikeza ke ingcabo makufanele nakuyena ngoba phela kuhlukile abantu bahlukene qobo nesimo sosiko la kubo nesimo sendlela akakholelwa kuyona. Ngeke sivele sinikeze umuntu kanti akakholelwa ingcabeni siyambona thina ukuthi kumele kanjani noma kanjani futhi bese sikwazi ukumsiza endleleni enjani. Lokho ingcabo Dokotela uma kwenzekile kwayifaka kumuntu umlungu ke bayazwana nomlungu noma enkampanini hayi kuhamba ngayo ububi bakhona ibuphi ngoba phela yonke into ngathi iba nobuhle nobubi yini ububi beyingcabo zabelungu lezi. Izingcabo zabelungu masifaka la kwaJIbha sithi mase siyifakile kuwena ngoba sifaka izinto ezimbi ezihamba nesimo selwane naye sithi mase siyifakile kuwena la sikwazi ke ekugcineni ukuhamba kwesikhathi sikuhlambulule phela ngoba usukume ngami ngumfundisi umuntu okholwayo sikuhlambulule futhi ekwazi ukuthi sikubone ukuthi kumeke kanjani kuwena qobo bese siphinda futhi sisebenza ngezinye nje indlela sihlukene la kwaJIbha ikakhulukazi umoya ingcwele ongilawulayo mina esimeni sesimo sakhona bese ngikwenzela into sengitsheliwe la esigodlweni ukuthi angikwenze ngendlela enjani la esigodlweni ngendlela engisebenza ngayo babu pastor angitshelwe umuntu imina engimtshelayo ngesimo sami sesiprofeto esiphumayo bese ngimenzela ke leso simo sendlela engimenzela ngayo phezulu isimo sendima yakhe. Dokotela ikamera yakhe inyakaza kakhulu Dokotela uthi uyibamba inganyakazi kakhulu. Yabo so
Yeah, uphinde usichazele la doda ukuthi okay, la utrain abantu uyamfaka ingcabo uphinde uyikhiphe ngokuthi umhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi. Asikhulume ngomuntu la lokuthatha webhizinisi wona. Kula sesithatha kangakanani mose umuntu umenzele lo webhizinisi wona. Kunayo i-duration ukuthi after 5 years ufuna umuntu uphinde abuye kuzondi ezomvuselela futhi ukuthi ibhizinisi lihambe kahle. Noma kuvuselwa every year kuhamba kanjani khona. Ibhizinisi yakhe kuya ngomuntu uma isuke efikile ukuthi ufuna ibe ngesimo esinjani noma ibe ngendlela enjani bese sikwazi ukuthi simsebenze ngaleyo ndlela enjalo esimsebenza ngayo. Ngoba kusuke kuhlukene nebhizinisi enjani ibe kanjani. Yeah, kodwa ke sifuna isikhathi dokotela ukuthi kuvuselelwe isikhathi ezakanani, yavuselelwa or kuvuselelwa umuntu makaze kuwe ngebhizinisi wamenza nje asangahamba for 20 years 50 years angabuyi kuwe noma ufuna phinda abuye futhi kuwe. Hayi u5 years uyabuya futhi ezobheka ukuthi kumeke kanjani kusahamba ngendlela enjani ikhamba ngesimo esinjani phezulu kwakhe. Uma ebuya ke ngoba phela ya 5 years phela nje kodwa kusuke kuranisha kahle ikhamba ngendlela ekahle ukuthi ibhizinisi abantu into ebashayayo baba upastor kuhle ngikusho lokho thina silapha abantu umuntu ufike lashwe umnikeze ibhizinisi umnikeze into yebhizinisi ukuthi akayisebenze akayisebenzisi mase umsebenzisile ngendlela yakwaZondi usefuna into esheshayo yaluya umngani wakhe akayibonile ukuthi iyashesha ngendlela yomngozi othize engekwazi ukubala la esimeni se-TV ekugcineni lapho isiyamshaya lento noma useyashayeka kanti akuvumelani nesimo sedlozi lakhe usebuyabheka useza kuwena kade yona umbekile ngendlela yakho omsebenze ngayo yakho manje mawusebuya kuwena sekufanele ngabe manje sefanele siqale phansi kwa akasho iqiniso ukuthi uke wasuka wayendaweni ethize yaphambukeka isimo sendlela yendima yakhe lapha wenza into wrong eziphambukile ezisheshayo usebuye useza kuwena manje siyashayisana indima yala usebenze lento oyisebenzisayo nesimo sala kade yengakhona. Ngizwakala abantu belaba uthola ukuthi wena dokotela bake bahamba ngaphambilini bawuzama ukuthi belungise into zabo mhlawumbe bagcine umuntu wangena la ngangena khona mhlawumbe ufuna isithwalo lesithwalo lesi wasekuhlela ukugcina imigomo isiyabhekfire lento ngenzeka manje mhlawumbe wafuna ukuthi aqhubeke neprocess wayishiya phansi le process wangasayiqedile isithwalo manje siyabhekfire sivala ubunhlaka bakhe ngenxa yokuthi lento yokuqala bese iphinde mhlawumbe ungasayiqedelanga kanti usuqale bese siphinde yaphazamisa kanje athi uyakwazi ukubageza abantu abanje kanye sale sibuyisa lo muntu athaba lo muntu obulahleke ngesikhathi ezama ukwenza ezinye izinto lapha. Baba ngibonga kakhulu. Leso simo esinjalo siyakwazeka kwaJIbha ukuthi sigezwe kodwa uqala uprofethwe ubonakala ukuthi la kwaqalaphi indlela enjani yakho bese sikwazi ukuthi sikugeze amabhavu akhona sikufake futhi nasebhudweni ngoba lento ifuna ibhodo ngoba siyokulahla futhi siyokulahla ngoba kahle khona nje umbhemu oke wangeniswa endleleni enjalo mayengenisa endleleni enjalo kodwa engangene eqondele umuntu obengathi uyothwasa kanti sebemngenisa endleleni yesithwalo qobo mayefika la kwaJIbha sambona la kwaJIbha ukuthi ngeke ndoda wena hayi ukuthi ukuthwasa lokho unakho kodwa khamba lisana nesimo sendlela errong phezulu kwakho qobe engamsana idlozi lakho efuna ukuthi ihlanjulule igezwe la wathawu kuthi lo muntu wawona kumina cha asisebenzi manje ngesimo somuntu ke oseceleni nomuntu uthi wona kona kanjani thina sibalala kaZondi ngoba phela kufanele umprofeti besonela umunye umuntu qobo kodwa fanele ukukhulume nje iqiniso elifair ngendlela ukuthi umsize umuntu ngeqiniso wathi mayefika la samenza iprocess yesimo sesigezo sala kwaZondi qobo kwaqala nje samnikeza iwashi ezokumklina ekhaya wabuya back ngoba phela manje mayesebuyile sifuna ukumbona ngesikhathi ephupha ukuthi baphupha benjani abantu bakubo noyibono zinjani zabantu bakubo qobo ngoba phela ngesikhathi ngenisa isithwalo bayasuka abantu bakini behambe usale lento osulokuze ngayo ezokwazi ukukubusa ke leli ikhaya qobo abantu abasuke out ngoba isimo sabantu isimo seyimpunza sihlalelani esibayini esisodwa samsiza ngendlela enjalo ke kwaukuthi usiyabuya futhi usethola isigezo sala ekhaya ngoba zihlukene igezo zabantu baba pastor mawufika la isigezo sakhe asifani nesigezo samkhisa asifani nesigezo sazuma zihlukene igezo zala ekhaya ukuthi isigezo mawusifika sila khona esamanzi khona isimo sentaba khona isigezo futhi sala ekhaya nje qobe zihlukene nje igezo zakaJIbha.
samphusha kanjalo ke qobo neprocess yakhe wabuye sezobonga la kwaZulu izinto seyikhanya izinto sesenzile ya wabuye sezobonga ya sasesekhaya into zakwabuye sezobonga nezinto esekhuluma kuyena akasazizwe emadlebeni kabi like ngathi zenza sasatalist. Oh, lento esenza kube nezinto ezinya esezizwa la endlebeni zakhe ya manje lezinto manje zakhe zaseziringa njengesimo somuntu manje esekufisa nokuthi esezicha uzibulale ngoba uzothola into ewukuthi makwazibulala noma bulalwa abane ekhaya kwaphuma leso siprofethi kwaphakathi la kumina ukuthi ngasho wathi indoda ibusufuna ukubulala uSibanibani noSibanibani wazivumela ngokwakhe himself qobo ngathi kulungile ke right mfowethu ngoba siqabanisa nangesimo sankosikazi wakho lesimo salento yakho futhi izoba nzima izoba worse kakhulu ibamba isaqalise nje ukuze ngikusize hayi ngamsiza ngendlela enjalo ke baba uphasi kodwa angizange ngibhala umuntu ke asesithi nangumuntu uthweleke vele kodwa manje akasafuni ukuqhubeka nalento uyafuna ukuthi manje eyoyilahla lento manje ngoba phela uyabona ukuthi hayi mhlawumbe sekuningi ubonakala kwenzile lapha akafuni yikhona into ukuthi angakwazi ukuthi nimlahlise lesithwalo ayosilahla ke manje silumuntu owenziwa hafu sinonaso ugaranti wakhona osebenza ngaso kodwa manje usefuna ukusilahla lento lena ayisuse kuye ningakwazi ukulekelela nedokotela ukuthi lo muntu lo isithwalo lesigeze kena sisuke nya nosilahla selahleka baba pastor ngesimo esinjalo ufuneka yena ephindele kumuntu wamthwalisa kuqala eyokhuluma naye ukuthi sefisa manje ukuthi give up noma eyeke esimeni sendlela yakhe uma ke lo muntu echake ngikwazi imfana wami ukuthi noma intokwazi ukuthi ngenze njalo sebona ke la esiprofetweni noma sesohlola la sibona ukuthi kuyindlela enjani yakhe sikwazi ukuthi simsize ngendlela enjalo ukuze uhleleke ke phambili phezulu hayi kahle la pastor siqale sihlole la qobo ukuthi kuyisimo esinjani somuntu kuyindlela enjani bese simsiza seyisethi kuyibheka le yokuthi nami umuntu nedokotela manje kunomuntu othola ukuthi ekhaya kubo kunomuntu othwele kunomuntu othwele la ekhaya inabanye ubuntathameni buvalekile ngoba nganxa yalo muntu lo wathwala hamba uthwala wase esebenzisa mhlawumbe isimo sethongo la ekhaya ukuthi libheke yena abantu abanjalo bayakwazi ukusizakala uma befika dokotela inhlanhla livalekile ngenxa yomuntu othwele ocebeyedwa la ekhaya kunguye okubukwa yena la ekhaya bona bamgezela imoto baphoshela icathulo abambulela amanikiniki akhe lawo baba ngibonga kakhulu ngingakhuluma ngaleyo topic la othwele osekunakwe yena noma idlozi elinake yena umuntu lo osuke ethwale ngedlozi mangibheka usho kanjalo la liyakwazeka la kaZondi ukuthi mayefika lo muntu ongathwele wakubo sikwazi ukuthi idlozi silivule phezulu kwakhe silivula ngesimo sakhiye ukhiye impela lo othengwayo ukhiye sivule ngokhiye kodwa ngendlela yakhona la UJIbha ukuze lisebenzele wonke umuntu wakubo noma loyo osuke efike la ekhaya qobo sikwazi ukuliklina siligeze silimbathise phezulu kwakhe bese sikwazi ukuthi sisebenze naye kuyena phezulu kwakhe ngomoya ingcwele kuthatha isikhathi esingakanani umuntu angabona umuntu ama-results ukuthi idlozi leli seligeziwe livuliwe liyabuye lisebenza manje hayi u3 weeks emkhulu u2 weeks nje mfowethu iyacaca kuyena hayi noma u2 weeks isonto elilodwa kuyacaca kuyena maye kumina sisebenza naye ngendlela kamoya ingcwele ngoba malivaliwe idlozi livaliwe kanjalo idlozi alifuni ke umuthi lifuna iswasho lifuna futhi umoya ingcwele wena muntu ozolenza njalo uphenduke mawuphenduke kahle ukhuleka lizokwazi ukuthi lilalele ngoba ususebenza ngengilozi lapho ungasebenzi ngani manje ngedlozi asafuni idlozi selifuna manje ingilozi qobo ulihlambulule uligeze ngengilozi ekugcineni usezobuya esontweni manje qobo eyosebenza ngengilozi yasesontweni qobe ezokwazi ukuthi imidonsele isimo sethonga lakhe hayi kubo ngoba kubo phela ukhona osebenzisa leli dlozi la kubo khona qobo sezosebenza ngengilozi yasesontweni qoba esebenza ngengilozi yasesontweni ilona ngilozi ke manje esokwazi ukuthi sisebenzise ukuthi
ikwazi ithinta abantu bakubo beyihlanjulule la esontweni sebezokwazi ukuthi bembheke endli esimeni sesimo sendlela yakhe kodwa ke sekufanele benekhaya lakhe akazolakhe eceleni noma indlela azoyakhe eceleni ezokwazi ukuthi ifakwe leli idlozi lesimo sendlela yakubo kuyena phezukwa uma nilungiselungisele ngapho akukho kwenzakalayo kuloya ukuzokwenza ukuthi loya owayegangile abothi hayi ngale dlozi seliphindele asuka kuye akukho okwenzakalayo lapho phela mayesebenzisa izilwane usenzela bazomtshayela ukuthi khona powerful oselithinta makwenzeke kodwa kuukuthi ke ngeke ivale ingilozi kaNkuluNkulu ngoba ingilozi yona phela ugeneral iyona epowerful nazo zonke izinto uma sikhuleka kahle naye lo mbhemi esuke sikhuleka naye wakubo qo sesokwazi ngoba phela siyakholwa akufanele simbulale kodwa sizosebenza ngomoya ingcwele nangesimo sesengilozi kuze kwaze ukuthi ephile nalo wakubo ngendlela okuyiyona libheke yena kodwa leli lalo thwali lizobe selisukile kuyena engasekho ukuthi limbheke kahle ngendlela abantu abanenkinga emakhaya dokotela siya ngasekuyiphethe abanenkinga abangenakuthula kungenzeka mhlawumbe la khaya kuthiwa kunonamlambo lapha kunesimo sonamlambo niyakwazi ukubasiza abantu abadala ukuxosha izimo ey'njalo kuthiwa kunonamlambo ekhaya ya baba upastor sibonga kakhulu siyakwazi ukuthi sibasize abanenkinga nabanengqinamba nabahlushwa yilwane ekhaya siyakwazi ukusiza la kwaJIbha nokubethela siyabethela njengendlela ezahlukene siyakwenza konke nokufakwa abantu abadala sibageza sibahlambulula senze inhlambuluko zabo siyakwazi ukwenza lesimo sinjalo siyakwenza nje siphume ngale nabo lokho kubethela dokotela siloku sibuka nje ukuthi ihamba kanjani nibethela ngani nibethela ngezilwane ngoba nawe umuzi bahlupheka lapho into ebahluphayo nilanda ezinye izilwane nifike niyibethele la khaya kube izona eziphusha lezi ezinye usale zona yini libethela ngayo masibethela baba udokotela sibethela ngesimo sendlela yomoya ingcwele esuke siyalelwe ngawe satshelwa ngawo amakhaya ahlukene ke ekulapheni ngoba khona uthola ukuthi khona amakhaya anezilwane qoba ambathisa izilwane kwafakwa izilwane la ekhaya batshela banemadlozi amadlozi se-out sekuyizilwane lezi esikhona lapho siqale lapho sishanele lapho sihlambulule ikhaya sisuse lezi zinto ezisuke zifakiwe lapho bese qedane ke sibethele ke ngendlela esizoyalelwa umoya ingcwele ngoba ukubethela mina ke kwaJIbha ngibala mina ukubethela akufani nakasibisi nakamshengu akufani ukubethela kwemizi imizi ayifani futhi amadlozi akhona uthola ukuthi ubethela nje kanti ubethela khona isimo sani somuntu owayegangile wayengemuhle kahle osekhaya abasebenza ngayo noma osebenza nje badushila isithwalo sekufanele manje ke lapho lowo muntu simhlambulule simhlambulule simbekele ngo7 days sesiyakwazi ukumlanda sehlambulukile sesomfaka ekhaya ngoba wayewasekhaya clean ngoba uzoba ingozi kwesinye isikhathi jike seza umuntu omuba bazomsebenzisa qobo phezukwa no hayi kuzwakale dokotela ngifuna la siyiphethe ngelithi ke ukwenza konke le process leyo yokulungisa ikhaya njengathi ibonakala inzima kakhulu yokulungisa isimo sokuthi kugezwe ikhaya kuhlanjulwe idlozi njalo udokotela nakhona kusho umoya oyingcwele osho ukuthi hayi charge kangaka la noma wena ubelugagula imali ucharge kanjani dokotela ukushaja kuhlukene mntakagogo ukushaja nje kuhlukene ukushaja kwesimo sani sezinto lezi esuke ezibaliwe ngoba imizi yabantu isuke ingafani isimo sezinhlelo nohlelo lakhona qo sishaja ngezimo ezahlukene masifica ekhaya kwakho kunohlelo olunzima nakhona futhi sisoshaja ngendlela ethize yakwakho kunekhombo ke la ekhaya mhlambe lese ngiyalinganisa kunekhombo la ekhaya kwaJIbha ikhombo nje ime kanje kunekhombo uma uthi ufuna ikhombo khona ikhombo yokubethela sifaka abantu abadala sibahlambulule sibageze bese siniqinisa ekhaya ikhombo leyo kunekhombo futhi la yokufaka abantu abadala bese siqinisa ikhaya kuphela ikhombo futhi leyo bese kuba nekhombo la ekhaya yokuhlambulula abantu abadala bahlambulule uqede ubageze bese uqeda lapho wenza inhlambuluko zabo uqede lapho bese ubahlambulula bonke bese qede futhi ubaqinisa ikhombo futhi leyo no la ekhaya ke futhi kaJIbha
la ekhaya kwaJIbha abantu abadala thina mina ke asize sobalanda emathunini asize futhi sobalanda phi mina ngibathwebula ekhaya esangweni la ngisuke khona emizini nomuntu bengene ekhaya ngithi hamba ohlola ngihlola kumina hamba ohlola umuntu ohlola ngempela ozokutshela banjani kodwa uzwela wena ukuthi bangenile abantu adawudinga ukuthi azohlola utshela uzwela wena kwesikhathi ngikutshela kuzongena into ekanje nakanje ingene bese uyangitshela wena ukuthi la kufika uyikhethela ukudla ngitshela kanje nakanje nakanje imphumela ukuthi usungitshela wena futhi no kuzwa ke le dokotela sinikeze ama direction dokotela siyiphethe utholakala kuphi ne Peter Marisburg ukuphi eMgungundlovu dokotela abantu bafike laba bo pastor eMgungundlovu ngise unit 18 embali unit 18 mawuguglisha uguglisha isikole insika yethu isona sikole seduze kwami ke lapho ke uyebusungithola khona insika yethu nje uduze kwakhona isikole uyangithola khona kodwa nje iMarisburg unit 18 ngithandazela kwami eqobo insuku engisebenzayo umsombuluko uLwesithathu uLwesihlanu umgqibelo bese kuthi ke kube khona ke ama minute engena ngawo mangisuke ngihlolela abantu over the phone bese ngibahlolela ke emafonini no siyabonga kakhulu kodwa imaterial masuyif material imaterial masuyifuna ke chawuza kaZondi ke ngoba ngeke ngikwazi ukuthi okwamanje kusene misunderstanding njengoba kune corona bengiyikhura bengitransportela imaterial mhlawumbe useGoli noma ulapha ifike kwena kodwa manje kuseneyinkinga nake nje usesathi ufike la ekhaya kwazi sikunikeze imaterial no izwakele dokotela siyabonga Nkosithela umusa sibonga kakhulu baba udokotela asikumina lutho sibona ukuyiphila nje inkosi amen amen siyabonga dokotela amen